Sesikhulumile umfowethu futhi ulungele. Hayi right nayo, I understand umfowethu. I understand. Nanokuthi cha mina mfethu hayi bengisemdlalweni impela nje ngoba bengizofika ixoxele nje nani lapha ku life wakhe. Isho ukuthi into engibelo ngayo ukuthi ngimthinta amahlomo. Kanti unamadlanguzi nabantu abadala. So ke mfowethu ke kwasekuxubana la ukuthi nami cha ayivele kona ayiqozekile bafana bakithi yabona. Qozekile bafana bakithi ayikabi impilo leyo uzojwayeleka nje bafana bakithi ne people lakita abanalkhoshwa yabona. Uzokhoshwa nje bafowethu amaflopha yenzeke empilweni so ingxenye ukuthi uyaphila phela uyabona futhi ukhombisa ukuthi mfethu umuntu ngempela uyabona. Musani phela amaze akuyobeke uyabo ngoba nakuyimi bayenza nje bafethu uthibela lento nami ngangiphatha kahle kwathiwa igwala sikovu udlayelene enokhuze emotweni yabo izinsizwa lapha kodwa engabona into ithi wrong yabo. Manje nami masengidlekile nami sekwenzeka into ecishe ibe nje sengiyabona ukuthi abiyeke bafana bakithi utshwala hayi abiyeke dala utshwala bafana abiyeke bafana bakithi ngey-29 bafowethu ngey-29 ngiyacela bafowethu ukuthi noma kanjani yabo soyilungisa indaba le kaNgelo vele nje right sesixoxile naye sesoyilungisa nje just public attende ngisegoli njengamanje ngithatha indiza yasekuseni bangilanda airport njengamanje ngizosho ukuthi angena la kwaKhathi ilokho nje kubalekile bafowethu ngiyaphila mina lo akunanto yabo akukho la at least angilimalanga yabo angihuza ngiyathemba nizwe lapha nodaba oluthinta lapha nensizwa uMthandeni mfoka Manqele eqinisekisa ukuthi uzoba ingxenye yomcimbi omkhulukazi lapha iKhuphuka nezakho ezoba ngomhla ka-29 kuwo lo nyaka kuyo le nyanga ka-April lena kuze ngemuva nje kokusuka kwesigigaba sayizolo sokuthi insizwa ingene ngezinkani lapha ezophazamisa ulive wensizwa uNgelo kodwa manje usekuchazela ukuthi sebaxoxele nayo insizwa bakulungisa izoba ingxenye yeKhuphuka nezakho. Mhlawumbe kuthini wakuphola lolu daba lapha na comment section ngixoxele banzi ukuthi wena luthando lwakho ngalolu daba ngilasibone sengibhoma kanjani kodwa ke ngiyabuya nevideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo.